Visasakathi lomuntu engathola isigwebo ukuze inhliziyo abe right ngoba namntwana wami sophinde ngikubona. Unina kamufi uNokubonga Khubisa ebalisa ngokubulawa kwendodakazi yakhe enxusa ungqongqoshe Amaphoyisa kuleli umnumzana Bhekicele ukuba ngenelele ngemumva okubulawa ngesihluku uNokubonga esendleleni ebheke ekhaya. Kuthiwa leli soka lamgwaza maqede layinikela emaphoyiseni aseMndeni liyosho ukuthi ilona limbulele laboshwa kepha lakhishwa ngenxa yokulindwa kwemphumela yolibofuzo. Isoka leli liyayicanasela ngaphandle manje. Kuthi umufi uNokubonga uke watshela udadewabo ukuthi isoka lakhe lalimhlukumeza ngenxa yokunqaba okwaliwa. Ngaleso sikhathi uNokubonga wayenengane nezinyanga ezintathu izelwe. I started blaming myself that maybe if I took her, maybe if I told her to come to me in Durban, to come stay with me in Durban, maybe that was gonna help. Uyise kamufi uthi ukuthola kunzima ukuthi badlula la kwaphuma khona umphefumulo wendodakazi yabo nsuku zonke. Uke ngikhuluma naye njalo ngicela ukuthi Khubisa lumele lolu daba. Ngiyacela nakuyena futhi uthi alimele lolu daba lwakhe ngoba angithandi mangibona enjena kodwa umuntu engagwetshiwe okuhlungu yilokho nje kuphela. Abaholi bomdaba endaweni bathi ukuyoba khona umhlangano ukuphemba ukukhumelana umkomlotha. Safe sahlala saxoxa nabo benza ke ivumelwano zokuthi bazoxhasana ngomngcwabo. Abophiko lezokushushisa kuleli National Prosecuting Authority bangene intangeni ukhishwa kamsolwa kepha bathi bayazi ngecala futhi balandela lolu daba.